Sanibingelela ababukeli bensizwe TV1 nani nje balandeli bonke beyinhlelo zeSaber TV1. Namhlanje ngize nje nememezelo ezimbili ezintathu engingasho ngithi ke imemezelo ezibalekile makuza ke nomsebenzi wala kwi-channel yensizwe TV1. Ngizoqala nje ngokulula kakhulu noma ngalokho ngithi kungawo kubona kulula kakhulu. Ngizoqala nje la especially lesi kuyisona ke esiphuthumayo indaba yaso. Ngiqala nje ngaso ngoba sibuka izinsuku ukuthi ziyaqhubeka kanti sekusele okuncane ukuthi sikwazi ukudlulisela ebantwini. So especially ke isiphumile idate ukuthi ke siyavalwa nini noma ngithi ikhombo ngingathi especially ikhombo iyaphela ngomhla ka-20. Isizathu sokuthi sisho kanje ukuthi ikhombo iyaphela ngomhla ka-20 ingoba kwakuyinto ngoJuni isiyeqele kwaze kwaUJuly abantu bacela be15 ukuthi siyacela ukuthi nathi sinisilinde sikwazi ukufika kunina nikwazi ukusinikeza le khombo esiyidingayo. So kwasekucelwa ukuthi sicela ukuthi nisidlulisele kancane izinsukwana. Sithi cha asisadluleki kumhla ka-20. So ngiyacela ke kumbukeli wensizwe TV1 othi yena usaodile noma othi yena usalindile noma othi yena usacabanga ukuthi ngomhla ka-20 indaba especially iyobe isiphelile noma indaba yekhombe bisiphelile, asisakwazi ukuphinde siyibuyise iyozibuye mhla kwathiwa kulungiselwa into ethize ukuthi kuzobuya esinye special noma kuzobuya enye ikhombo. Sekungenzeka ke lokho kodwa le yangojuni isiphelile, sekuphoqa ukuthi ngomhla ka-20 usuku lokugcina ngci lokuthi ikhombo kube khona umuntu othazo order ngale kwayo futhi mekwenzeka order kaningi manje isikhathi lesi wa15 yaphela futhi angesikwazi ukuyivuselela. So kuphoqa ukuthi mawuthi uyabona ukuthi cha ngathi uyasala, gijima phuthumisa ukwazi ukuthi uyitholele ikhombo yakho yebhodlela, uphondo, intelezi, isiwasho. Le khombo sikhulume kakhulu ngala kule channel, saxoxa sanaba sachazela abantu ukuthi iyenza ini nani. Sathi umuntu ogembulayo ikhombo le uyayidinga, umuntu osebenza ngemali le khombo uyayidinga, umuntu othi mina imali yami ayihlale ekhaya le khombo uyayidinga, umuntu othi mina emsebenzini angithandeki le khombo uyayidinga, othi ngifuna ibandla likhule ngibe nabantu abangithandayo besondele kumina le khombo uyayidinga. Mawuthi unezitha uyabona khona abantu abakunyonyobelayo le khombo uyayidinga. Mawuthi ekhaya khona into oyisolayo izwayo eyikhomba ukuthi khona umuntu onesandla semfene noma ofaka into ethize egcekeni noma umuntu othakathayo siyibeke nje ngembaba, le khombo uyayidinga ngoba isebenza kakhulu ekuvikeni, ekudonseni nanekuseni uyayihlambulula la uyageza uba clean wenqobo lakho igazi lakho nomuntu futhi uthandeka. Uyayidinga ke le khombo le iyavalwa ngey20. Mewukuthi seyi15 basheshe bayiphuthumisa yaphela futhi nayo asiyivuseleli, asisho ukuthi izophela ngomhla ka-20 ngqo. Sithi mawukuthi iyaphela manje asikwazi ukuyivuselela, kodwa futhi mawukuthi iyahlala kuze kuyashaya i20 isakhona usazoyithola, kodwa kweqela ngale angeke usayithola. So ngiyacela ke mbukeli wensizwe TV1 lenza iqiniso kuwe, uzenzele wena iqiniso, uyithathe le khombo isakhona ngoba izophela noma izovalwa. Ngisho kuthiwa iphelanga isakhona kodwa isikhathi sokuthi idayiswe sesiphelile ngendlela kwakuyiyona ukuthi yayenzela uJuni kuphela. So isimemezelo sami sokuqala sombukeli engithi ngicela abantu ke be-understand le ndaba ukuthi hayi ngoba mhlambe ayisekho yona, cha ukuthi isikhathi sayo sesiphelile. So ngiyacela ke mbukeli ukuthi ulibambe leli ukuthi ikhombo mawuthi siyadlula lesi sikhathi esisibekile thina ngisho kuthiwa isakhona ngeke usakwazi ukuyithola. Isimemezelo sami sesibili mbukeli kwinsizwe TV kuzoba khona izinguquko ezithize ezizoqhamuka. Ngabe ngiyangena kakhulu kwenye indaba engiyethi ngathi ngayikhuluma kwase kuvuka ezinye izinto ngase ngithi yathi ngingayikhulumi ngalendlela ngiyibeke ngalendlela le yokuthi ngiyibeka nje. Kunezinguquko ezizoba khona kwinsizwe TV. Lezi inguquko zizoletha izinhlelo ezintsha kule TV. Mayilethe izinhlelo ezintsha, lezi izinhlelo lezi ngeke ngene kuzo manje ukuthi la sizoletha uhlelo oluthize noma kuzongena uhlelo oluthize noluthize, cha. Kodwa ngizokutshela nje ukuthi i-TV le it's a TV channel, iyafundisa, iya-entertainer, iyasiza futhi. So if wena ufice i-entertainment kwi-TV
linda lokho okujwayele wena okusazongena kuwuhlelo lakho. Ngizokwenza i-example ngama-TV amakhulu njengalawo siwabukayo. If uvula kudlala iy'ndaba ungewona umuntu wey'ndaba, uyashintsha i-channel ubuke okunye, kodwa mase kuzodlala lokho okuthandayo kuyi-soapie yakho, uyabuyela uyobuka ini, i-soapie yakho. So ngiyacela-ke mbukeli siyi-understand le ukuthi i-TV mayishintsha noma i-eda iy'nhlelo, linda lwakho uhlelo lusakhona, ngeke kudelete noma ngeke ziphume iy'nhlelo zakho wena ozithandayo. Siyathokoza emakhosini sine-tell your story. Lezi iy'nhlelo zowuthuzi lokhu y'bambisane njalo i-channel yozivalwe, angeke siziyeke. Lezi izo-eda senzela ukuthi zikwazi uku-entertainer noma zikwazi uku-occupya abanye abantu, singabi nabantu ababodwa kwi-channel ukuthi la size ngalokhu kuphela. Kuzoba khona nabanye sofuna ukuba-occupy nabo ngohlelo oluzongenelela noma elizosiza bona noma elizothandwa yibona. So igroup nje fanele siyikhave, sikhave uMzansi wonke, i-age esoyikhava futhi i-age abawonke abantu. So siyacela-ke lezi nguquko zinganithusi mase niyibona. Iy'nhlelo lezi eyizo-entertainer noma eyizofundisa noma different ezoza nenye perspective kwi-channel, okuyi-perspective omunye umuntu ozothi hawu kwase qhamuka into enje mina ngijwayele lokhu, kusazofika lokho okujwayele, angeke siyeke ukuveza. Sesenzela ukuthi nalaba abanye abakhalayo bathi laphana hlezi sifica lokhu, hlezi sifica lokhu, kanti thina lokhu esikufunayo kuyinto ethize sizokufica nini. Yingakho-ke sithi-ke kuzoba khona iy'nguquko eyizoqhamuka. Lokho akusho ukuthi siyashintsha ukusebenza, akusho futhi ukuthi khona iy'nhlelo esizoyidiliza ngaphandle makuthiwa siyayikhuluma leyo ndaba. Okunye-ke mbukeli okushintshweni noma ey'ntweni esizoyishintsha kwi-channel, kuzoba khona iy'nhlelo ozokuyibone kwenye i-channel uxakeke ukuthi hayi bo, lolu hlelo ngilazi kuleya channel yentsesi ye-TV1 yasiqhamuka ngala manje. Singiyinkampani noma siyinkampani kukhona okuthize okusazokwenzeka kuhambeni kwesikhathi, okubudlelwane obuthize esifisa nathi ukuthi masikhulumisana nezinye iy'nkampani sikwazi umsebenzi siwusabalalise. Ekugcineni akuthina phela fanele sithi sizobamba umsebenzi womuntu, masithi siyawusabalalisa senzela ukuthi u-reach a much bigger audience ezokwazi ukuthi kwayilento esiyikhiphayo noma esiyihambise ebantwini ifike ebantwini abaningi, ngoba phela asinabo abalandeli abafanayo futhi asinabantu abafanayo. So lokho futhi mbukeli kungakuthusi mawubona sekwenzeka. Kuzoba khona uhlelo la live esizolenza. Lolu hlelo lolu luyosiza ukuthi abantu behlolelwe bukhoma si-live nodokotela othize loyo ozobehlola. Kuzoba khona ucingo la e-studio ozothi mawufona sikwazi ukuthola, noma la sizobe sikhona noma sesigodlweni noma sikuphi, ukwazi ukuthi sikhulume nawe directly bukhoma ngaleso sikhathi. Udokotela methi ucela into kuyena noma uthi ucela into kudokotela, mawucela ukuhlolelwa ekuhlolele khona live onini phambi kwabo bonke abantu. Mawukuthi ufisa ukuba anonymous uzoba anonymous, mawuthi cha mina ngiyigama labantu akabani ngicela umkhulu angiqalazele lokhu, makubheka umkhulu akuthola mase ngicela uze esigodlweni ngo-understand lapho uthi ukuza kwakho nesigodlweni sekuzoza nama-benefits athize, ngoba wena kahle kahle usufike wasebenza noma uthola leyo nsebenzo usekhaya, uphinde futhi ethi udokotela methi woza ngoba indaba yakhe ebucayi usuyothola leyo ma-benefits ukuthi wena uzofika esigodlweni ngale ndlela ukuthi wena wacelwa lapha kwi-TV. So lelo hlelo-ke mbukeli eliyeza futhi-ke sizolinquma noma sizosho isikhathi mase lizofika ukuthi ngosuku oluthize sizobe sila nodokotela ubani nobani nobani ozokhuluma lokhu nalokhu nalokhu, mase sikunikeza ithuba lokuthi usifonele ukwazi ukuthi ubeke uvo lakho noma ucele okuthize kuyena umkhulu sinaye la sobe sikhona mase sigodlweni sakhe noma sila sisebenzela khona thina, kodwa uyolithola ithuba lokuthi ukwazi ukukhuluma naye bukhoma. Mase ngibuya-ke kwisimemezelo sokugcina okuyisona-ke esithanda ukuthi sibe nokuhixihixi okuthize nabantu abathize. La ngizokulungisa le ndaba yokugcina ngci yama-comment. Lokhu kwama-comment sihlezi sikusho, angeke futhi ngingena kakhulu kubona, sihlezi kusho ukuthi ama-comment isizathu sokuthi avalwe indlela esisuke sicelwe ngayo, nanokuthi sisuke sivikela iy'thunzi zabanye abantu abangena kuma-comment bezokhuluma ngabanye abantu. Mawukhuluma ngabanye umuntu kwi-comment omunye umuntu ucindezela lowo muntu ukuthi abantu bengasathembi kwayiyona lento ayenzayo lowo muntu loyo. So ubone ngathi ama-comment ayavalwa
and njengoba evalwa nje ngisho kuma video lawa esiphoqelekile ukuthi siwavule kuwo sesiyawavala ngesimo sokuthi sekukhona ingxokozelo ebakhona phakathi kwabantu kwama content omabili, ngoba sizofaka ivideo thina ngapha edinga usizo labantu ukuthi abantu bengene besize belamule noma bezama ukuxwayisa, bese ngene omunye umuntu engena ngenye indaba mhlawumbe yadokotela usezongena kwenye comment akangeni ohlelweni noma elingangeni kulolu hlelo asuke ekhomenta kulo. So lokho mbukeli siyacela ukuthi kungabe kusenzeka uma unenkinga noma kukhona into ofuna ukuyazi ngodokotela unemvume yokufona, lokho asinankinga nakho. Kodwa masikhuluma ngohlelo ozobe ulibukela, mali ungahlangani nalo dokotela siyacela ungakhomenti ngalo dokotela, ngoba lokho kubanga ukuthi sigcina manje yokusidelete ama comment abantu bingathi khona abantu esibavikelayo, kanti cha, senzele ukuthi legend noma lento esikhuluma ngayo kulo ma comment ingashintshi isikhuluma ngenye into, kanti la sizosiza abantu. Uhlelo lolu uTell Your Story lusiza abantu ngoba abantu baya-comment, aba-interacta nathi, bayazama ukukhipha usizo olungasiza lo muntu esuke sikhuluma naye. So if thina sovala lo ma-comment lawo, yilupho isidingo noma isiphi isidingo sokuthi sikhiphe lolu hlelo, ngoba sisuke sikhiphela wona ukuthi lize ebantwini nabantu bekwazi ukuthi bekhulume, besize noma bebonise lo muntu esuke sinaye ngaleso sikhathi. Siyacela ke mbukeli lokhu kungabe kusenzeka. Uma uyibona ukuthi uyafuna ukukhuluma ngodokotela othize, unemvumo yokukhuluma ngodokotela othize, kodwa hayi kwi-platform angangeni kuyo, angahlangani kuyo, ngoba usuphazamisa manje abantu abeze ngenye into kuleso leyo ndawo leyo. Njengoba kuzo-edwa inhlelo, kuney'ndawo esingesikwazi ukuvala ama-comment kuzo, okuphoqayo ukuthi kufanele abantu bephawule, bekhulume uvo lwabo kuleso comment space. Manje mesivala ama-comment space kusho ukuthi thina kahle kahle senzani, sikunikeza istory kodwa futhi ungekukwazi ukubuyela kuthina noma usize lowo muntu osuke sinaye lapho. So siyacela mbukeli, indaba ama-comment ayingasididisi kakhulu, ayingasiphazamise emsebenzini, ngoba angeke sikwazi ukuvala wonke ama-comment. Kuney'nhlelo ey'phoqayo ukuthi siwavule ama-comment. Ngiyacela mbukeli weNseswe TV1 ukuthi lokhu sikwenze futhi sihloniphane kukho. Mawufuna ukungithinta inombolo zami ziyaziwa, sihlezi siyikhipha kwi-channel. Kodwa futhi ke okungithanda kakhulu, abantu bayangithinta udaba, kodwa lo muntu ongithinta esenenkinga asilithandisisi kahle ngoba sakhuluma eqaleni. Kodwa ngifuna ukungena kakhulu lapho, ngifuna nje ngeneni thina abantu abayisebenzise inombolo abasithinte. Kodwa futhi mawuyibona ukuthi lokhu osikushoyo thina ngekuhambisane nakho noma ngekubone asinankinga thina, ungakhuluma ngendlela ozokhuluma ngayo, kodwa hayi ey'nhlelweni ongudokotela angangeni kuzo. Mawukuthi uyambona udokotela ulive nathi, ungakhuluma ke lapho ngoba sizobe sinaye bukhoma, ukhulume naye directly. Kodwa mawubona kolunye uhlelo komunye umuntu, musungena ngodaba lomunye umuntu. Okunye futhi ngicela ningangeni kuma-inbox ami nikhulume ngodokotela engingabavezi mina. Lokho kuyaphazamisa kakhulu ngoba ngisuke ngingenazi iy'namba zabantu abasebenza nalabo dokotela. Mina okwami ilo oqondene nami kwiNseswe TV1. So ngiyacela mbukeli, ungicela kakhulu ukuthi abantu behloniphe lo mthetho noma lama-rules noma lama-update engiwabekayo njengamanje ukuthi ushintsho luzoba khona. Kodwa siyacela ukuthi sihloniphane kwi-comment section. Siyacela futhi ukuthi sihloniphane ekutheni mawubona uhlelo ongaliboni kahle wal-understand, lindo lakho li-understandayo luzongena futhi ke uzolithola njengoba lunjalo. Kodwa mbukeli weNseswe TV1 ngiyazi sihloniphana kakhulu, nami futhi ngizama ngayo yonke indlela ukuthi masixhumane emafonini ukuthi ngihloniphe ngale ndlela exakile. Angiboni ukuthi khona umuntu engathi nxa kuye noma engangakhuluma into engekho kuye. Wonke umuntu engisakhuluma naye emafonini siphathene kahle kakhulu futhi ba-understanda. So ngiyacela kakhulu nawe mbukeli, mawukuthi ithuba usalidinga lokuthi nawe ukwazi ungithola, ngiyatholakala. Kodwa ke kakhulukazi ngiyacela ukuthi usubscribe kule channel ukuze lezi iy'nhlelo ezizayo mayifika kuwe usheshe uyibone noma zingene lapha phezulu njenge-notification zisho ukuthi ke nalo uhlelo olusha selifikile. Niwagade futhi nama-poster lawa afakwayo la kwi-channel ngoba iy'pesheli iphuma lapho, izinto ey'thize iphuma lapho eziyithombe la ukwazi ukubona khona ukuthi kuzokwenzakalani, kwenzakalani. Ungakhohlwa mbukeli ukuthi usubscribe phela ukuze mayingena into kuwena noma mayingena into kwiNseswe TV1 ikhala efonini yakho ukuthi yangena ivideo, hambe uyobuka usibani bani, ngoba uyofika isikulate thothi bekhuluma ngento ezothatha 2 days ama 3 days, thothi sekulate awusakwazi ukufinyelela ngeze ukuthi ivideo uyibone late wena.
Subscribe akusiza lapho ukuthi uma usubscribeile ithi ngena nje ivideo ivela ngathi imessage yaphezulu kuwena isho ukuthi Intselo TV1 ithi uploadile. So ngiyacela imbukelo Intselo TV1 sihloniphane kakhulu kulezi inqumo ezithathile noma kulezi inguquko esizenzayo. Until ivideo elandelayo, siyabonga.